Isifunda se-ANC Josiah Gumede sahlakazwa ngoMarch ka-2019. Lokhu kuthiwa kwenziwa izingxabano zangaphakathi kulesifunda. Kwajutshwa i-Regional Task Team ukuze ikwazi ukulekelela ngokuhola amagatsha ukulungiselela inkomfa. Ilunga leqembu uNkosinathi Shabalala uthi i-task team ibisidlelelwe isikhathi ngeminyaka engaphezu kwemibili. Emaphepheni awafake enkantolo uthi ufuna i-ANC iveze uhlu olusayinwe yisekela nobhala weqembu Jesse Duarte. I've taken the initiative to interdict it through the court processes because we can't be taken to a conference by a non-ANC structure. By virtue of being appointed out of the ANC NEC resolution, it means they are non-ANC structure. The branches that they ran towards this scheduled conference, most of them, they failed to meet the cutoff date of the 5th of March. Okhulumela i-ANC esifundazweni KwaZulu-Natal uNhlakanipho Ntombela uthi iqembu lizosiphikisa isicelo. Izifunda zaleli qembu ezintathu okuyiMoses Mabhida, iGeneral Gezenga kanye neJosiah Gumede kulindeleke ukuthi zibambe izinkomfa zokukhetha ubuholi kule mpelasonto. Mlondi Hadebe, SABC News, eThekwini.